nesebulala umfowabo. Ngifuna ubukele lezo lisho uNkulunkulu. Uthi the sin is crouching at your door. Uthi sono sinjani siyakunyenyela kodwa uthi wena umele ukusibusa. Singasemnyango ubunqanela kwasokubusa kodwa wena umele ukusibusa. It's the same expression ayisebenzise ku chapter 3 ethi you will desire to control your husband but he will have to rule over. Kufanele uyibuse lento. Nangala futhi uthi kodwa wena umele ukusibusa isono. Shothi isono lesakhuluma ngaso la esizokwenza umuntu wesifazana afuna ukuthola ithuba lokuphatha indoda. All right. Isono silwa neorder kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ukhulumile. All right. uTitus 2 verse number 3 sawufunda ukuthi uthini ngabe sifazana. Okay. Then ke namhlanje singena endabeni ethi ke bazalwane. Namhlanje singena ku part 2. Upart 2 wethu sesifuna ukubona ukuthi bavumeleke kuphi ukufundisa abesifazane. Bavumeleke kuphi nokuthi ama gift of the Holy Spirit mayehlela kubantu, ehlela kubantu abanjani, baziphatha kanjani mase kunama gift of the Holy Spirit. Right. Phinde futhi ne role yowesifazane ogcwele umoya ingcwele ukuthi uziphatha kanjani. Ithini into yakhe megcwele umoya ingcwele esetshenziswa umoya ingcwele. Sizokubheka lokho uJoel 2 verse 28 sofunda namhlanje uGalatians 5:28 sizofunda uIsaiah 3 sizofunda Leviticus 18 so checka kuningi sizobheka ke namhlanje. All right, asiqale ke Timotheo chapter 2 verse number 12. Ngicela ungifakele lapho unceke inkosi. Timotheo chapter 2 verse number 12. Funa ke sibheke le ndaba nje kafishane. Timotheo chapter 2 verse number 12. First Timothy chapter 2 verse 12. I do not allow a woman to teach on to use of the authority over a man, but to be in silence. Okay. Angimvumeli wesifazane ukuba afundise noma abe negunya phezulu kwendoda kodwa makazithulele. Angimvumeli owesifazane ukuthi abe negunya lingaphezulu kwendoda. Akuvumiswi. Okholwa njengokusho kombhalo. Hayi okholwa njengokusho kwabakungcobo. Asizile la ukuzolalela ubakungcobo sizolalela imbhalo. Sifunda imbhalo. Right. Angazi ke so ake sibuke ke lento ke namhlanje ukuthi angazi was just uPaul was he prejudiced here or we are dealing with uPaul mhlambe an independent guy osinikeza his own mhlambe advice not okushiwo uNkulunkulu. Ngabe sidila naloko, sidila nomuntu owayene issue ethize nabantu besifazane, sidila nomuntu owayengazi. Ngabe ikona? No, akukona ikona. Akukona ikona. uPaul la into ayigcizelela ukuthi subject yourself because the tendency in your fallen heart, your tendency in a fallen heart wanting to overpower the male leadership at home, even at church. Ulithe izwi bazalwane, lithe izwi ku Genesis chapter 3 verse number 17. You will desire to control. You women will desire to control. Into la ngaphakathi. It's a fallen heart. Ngizothini? Inhliziyo ngenxa yokuwa ngenxa yesono. Ifuna ukuphatha, ifuna ukurule. All right, ifuna ukulimaza email leadership. All right. So 1 Corinthians 14 uthi just as the law say, 1 Corinthians 14 verse number 34 uthi just as the law say, women are to keep silent in the churches. And it's just as the law. So lower capital letter L wa law usho scriptures. Every time makhulunywa mawubona lower law othi just as the law say, lower L or lower capital letter L usukusho scriptures, the Old Testament. Ngamamazwi usho ukuthi imibhalo ithi makuthiwa law akushiwo law yamaJuda, no, kushiwo law imibhalo ukuthi njengokuthi imibhalo isho. Alright, okay. So umuntu osifazane bedalelweni was created to be a helper, not to be a leader yendoda. No, singayilimazi order kaNkulunkulu. She was created to be a helper, a helper.
And we also know bazalwane something is very very obvious with the Old Testament. Ngicela ungilalele kahle ke manje because ngena ku part 2 namhlanje. So there was never a female priest. There was never a female priest. Never in the northern kingdom or in the southern kingdom. There was never a female priest. There was never a prophet with an ongoing prophetic ministry. There was never a prophet like that in the Old Testament. Akekho umprofeti owayenjalo wesifazane. There was never a female prophet with an ongoing prophetic ministry. There was never. All right? And there was never a female king or a female queen. There was never. The only time uNkulunkulu ebasebenzisa isikhashana esithize abantu besifazane aphinde futhi abasuse. All right. No book was even written by a woman in the Old Testament. Esther kubhaliwe ngaba kubhalanga bona. Ruth kubhaliwe ngaya kubhalanga yena. There was no women okwabhala iBhayibheli noma wasibhalela izwi in the Old Testament. All right? No book was even written by a woman in the Old Testament. Okay. Bakhona kodwa ababekhuluma occasion for uNkulunkulu kodwa kwakungabi into eqhubeka njalo. All right? Asiqaleke manje sicheck. uMiriam wayebizwa ngoprophetess, angithi? So asibambe futhi lapho. Umuntu wesifazana akazabe uprofet. Ititle yomuntu wesilisa. Owesifazane kuthiwa prophetess. So there was a prophetess wayebizwa ngoMiriam. Owakwakhuluma ekhulumela uNkulunkulu. All right? But kodwa ke futhi nakhona kuMiriam ngifisa sifundiswe. uMiriam was used by uNkulunkulu but kwakuyinto ye musical event back ku Exodus chapter 15. You can check for yourself. Exodus chapter 15 ngofaka lapho nceke kwakuyi musical event. She was a prophetess wayesenza kungento ze musical event, not with an ongoing prophetic ministry. No, there was never like that. All right. uDeborah futhi, she was a judge ku Judges chapter, I think Judges chapter 4. Yeah, Judges chapter 4. She was a judge. Nakhona futhi wayebekwe uNkulunkulu ukuthi ajaja ahlulela amise kuIsrael. But lale wathi mase kufanele kuyiwe empini azangazayo umuntu osifazana empini. Kuthiwa wakhetha uBarak. Wakhetha ngiyabonga kakhulu. Uthi wakhetha indoda uBarak azangaziyele yena. Ngoba owesifazane bengekaya empini. All right? Wakhetha indoda uBarak ukuthi kubiyona elida amatrozi. All right? Asiqhubeke. Kwi New Testament kwakhona uAnna, angithi? Bwana, wayekhona owakhuluma izwi inkosi uJesu seyizelwe, angithi? Wakhuluma izwi nakhona, but again wayengayona lifelong prophet. No. Wasebenza ngaleso sikhathi. All right? So akaze kube nowesifazane wayene ongoing prophetic ministry. Right? Amadodana kaPhilip, amadodakazi kaPhilip ba prophets but not in the church. Bazalwane sikhuluma ngokwezwi la exactly. Asikhuluma into engekho ezwini. Amadodakazi kaPhilip ayekhona, they were prophetess but not in the church. All right? Then no woman bazalwane was a priest, was a spiritual leader, or was a pastor or an apostle. Never. Akaze kube njalo eBhayibhelini. Because uNkulunkulu beyazi order yakhe ukuthi akufanele iorder yabesilisa noma iorder yendoda ibisile imali. All right. Kodwa ke abantu besifazane babefuna ukulithola ithuba and bagcine belitholile. Ngifuna ukuvukela ukurebella kwabantu bevukela izwi likaNkulunkulu. Siyakhona ke manje. Right, asibheke ke manje sebevuka ke bevukela izwi likaNkulunkulu. Ake sibheke Isaiah chapter 3. Ake sibheke Isaiah chapter 3. You can read from your Bible at home. There is Isaiah chapter 3. Isaiah chapter 3. Uthi Isaiah judgment is coming. Message ka Isaiah, judgment is coming. All right? Let us read from verse number 16. Isaiah chapter 3 verse number 16. Cela ungifakele wona nceke inkosi la. Isaiah chapter 3 verse number 16.
uSimakade uthi ngenxa yokuziphakamisa kwamadodakazi aseSiyoni ahamba izidame ezithwayizayo amehlo ashayela phezulu encetheza idamaza nezinyawo zawo ngenxa yalokho inkosi iyokwenza izimpandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni uSimakade uyowashisa abe izingengelezi angazi lithini kwe-English cela ungibhalele lapho unceke uma likhona yes Isaiah 3 verse 16 buka ke into akade yisho uthi you will desire to control your husband but he will have to rule over thee buka ke manje ukuthi kwenzekani ku-Isaiah chapter 3 uverse number 12 ngicela ungibhalele wona phiwa inkosi Isaiah chapter 3 verse 12 lalela ukuthi uthini kuNkulunkulu sebethola ithuba kabesifazane uthi abantu bami bayacindezelwa yizingane babuswa abesifazane Nkosi yami awubhale phiwa inkosi awufake ube ivesi eliphelele Isaiah chapter 3 verse number 12 abantu bami bacindezelwa yingane babuswa abesifazane yaqala leso sikhathi yaqala yenzeka indaba ukuthi umuntu wesifazane abusa amadoda ukhumbule bekade kukuncane kwakhe. This was her desire from the very first book of Genesis chapter 3 verse number 16 and 17. You will desire to control. Ngempela bakufuna baze bakuthola. Isaiah chapter 3 verse number 12. But lithini? Oh my people. Awungivezele phiwa inkosi lithini lapho? Noma ningalifaka kwi King James, noma ningalifaka kwi-NLT kuyafana noma ngabe yipi noma ama paraphrase it's fine kodwa uthi all my people oh bantu bami ingane ziyamcindezela abantu besifazane bayanibusa yayizwa ke manje babuswa abesifazane all right judgment is coming asibheke ijudgment ke manje yes children leaders oppress my people and women rule over them oh yezwa ke yakuzwa lokurule over so igona exactly manje yabona all my people your leaders mislead you they send you down to wrong way to wrong road all right yeah abani holayo banidukisa uthi ke abantu bami bacindezelwa zingane babuswa besifazane bantu bami abani holayo banidukisa baphambanisa indlela eniziphatha ngayo yaqala yalimali order kaNkulunkulu. If women are with leadership, then we are in trouble. The whole church will be in trouble. Uma nje siphethwe ingane silidwa abesifazane ibandla lisenkingeni. Ibandla lisenkingeni. Right. Asibheke ke manje judgment la ishoyo ku verse number 24 and 25. I-judgment ikhona lapho. Chapter 3 verse number 24 and 25. Amadoda akho ngicubhekele phiwa inkosi kwi-English amadoda akho ayakuwa ngenkemba namaqhawe akini asale empini amasango ayo ayokukhala alile nguyakuba yize kuqumbeke phansi emhlabathini ngalo okay uyezwa ke uthi uNkulunkulu ijudgment ezokwenzeka azofa amadoda efe ngenkemba azosalela ngisho empini bangakanani bawile abafundisi namhlanje basale empini basale estikini baningi baphelile because nivumele i-women leadership nivumele ukulidwa ngabesifazane nivumele a helper umuntu owayezoza abumsizi not a leader namvumela one leader nezemva kwakhe ni i-curse ihlezi phezulu kwebandla i-curse ihlezi phezulu kwamadoda all right siyaqhubeka owesifazane lithi iBhayibheli owesifazane wakhohliswa wadla angithi lisho njalo iBhayibheli owesifazane wadla ngoba ekhohliswe inyoka angithi kodwa owesilisa akadlanga ngoba ekhohliswe inyoka wadla ngoba engekakwazi ukuphila ngaphandle kowesifazane angiphinde letho khona nizoyizwa kahle owesifazane wadla ngoba ekhohliswe inyoka kodwa owesilisa akadlanga ngoba ekhohliswe inyoka wadla ngoba engekakwazi ukuphila ngaphandle kwesifazane lithi uNkulunkulu wamdalela wabona ukuthi unesizungu umuntu wesilisa okay owesifazane wadla ngoba ekhohliswe inyoka kodwa owesilisa wadla ngoba engekakwazi ukuphila ngaphandle kwesifazane ngoba inyoka phela ikhuluma nowesifazane yakhuluma nowesifazane yaqede bavumelane kusho ukuthi ikhohlise bani wesifazane
lo wesifazane waqedwa wayonika indoda mayinika indoda akayinikeli indoda ukuthi uyayikhohlisa cha idla ngoba ngeke iphile ngaphandle komuntu wesifazane lithi iBhayibheli owesilisa akakhohliswanga kodwa owesifazane wakhohliswa ngilisho njalo alright okay asibheke ke nayi solution ke siya kwi solution isolution yale ndaba ithini na babungcobo 1 Timothy chapter 2 verse number 15 ngicela sibheke 1 Timothy chapter 2 verse number 15 solution yale ndaba ufake lapho nceke nkosibhala nje ukuthi 1 Timothy chapter 2 verse number 15 yeah 1 Timothy chapter 2 verse number 15 sasikhona asifundeke 1 Timothy chapter 2 verse number 15 lithini izwi likaNkulunkulu lithi verse number 15 ubhalile lapho ngiyabonga nceke Nkosi yesiyona impela 1 chapter 2 verse number 15 uthi ngiqale verse 11 owesifazane makafunda ukuthula nokuthobeka nomvumelo wesifazane ukuba afundise uyavunyelwa esontweni lakhe ngithi ezwini akavunyelwa uyavunyelwa emphakathini wangakini uyavunyelwa esontweni lakhe uyavunyelwa umbiza ngomama umpostoli ake ngichaze futhi le ukuthi ushade nomfundisi akusho ukuthi umfundisi nawe asikhulumi nje obinjalo nje obibhaliwe ezwini singayikhulumi ngabhalwa namhlanje khona ngisho ochancellor angazi kuthiwa yini lezi zinto abazibiza ngayo kuthiwa ochancellor kuthiwa udoctor ubizwa ngodoctor yini uzofa yini mebizwe ngomama Mngcobo why finally azabizwe ngodoctor uzolast ebandleni lakho uzophakanyiswa kodwa ezulwini akaphakanyisiwe khona abantu abazolast emasontweni kodwa ezulwini bawo not bawo chief demon ngokwezibhalo kodwa ebandleni lakho umama umpostoli qhubekani babiza abapostoli ukuthi ushade awukwazi uzothu umfazi kaPetro umpostolikazi awukwazi uyizwe leyo nto wayeshadile siyezwa lilanga ukuthi uJesu waphilisa umkhwekazi kaPetro kodwa awukwazi uzokuthiwa umfazi kaPetro wayeyompostoli iyekeni lento lebazalwane mawubingelela nje la ubingelela umprofeti uNgcobo ubingelela umama uNgcobo ngoba ushade nami umama uNgcobo akumenza abe spiritual leader naye ukuthi niyamanya kusho ukuthi uyileader ukuba niyamanya okwasemshadweni lokho akukho spiritual ngiyekubuke nalama romance eseniwenza nakuma poster manje indoda isishuthi igacene nomkayo babambene kanje bebukana behleka kuyoshunyayelwa njalo musana ufaka iromance nala ingangeni khona ayingeni iromance ebandleni kaNkulunkulu asiqhubeke sifunde verse number 13 ngokuba uAdam wabunjwa kuqala kwase kulandela uEva uyazwa ke uyalandela umuntu osifazana alid uyalandela asiqhubeke kodwa nangu verse 15 kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana uma behlala ekukholweni othandweni nasebungcweleni futhi bezithoba uyayizwa ke the only way umuntu osifazana azosindiswa ngayo ukuthi one azala abantwana abese abafundisa labantwana lalethu bafundisana lalela uzalwa abantwana uma behlale ekukholweni akekho umuntu ogudi njengokufundisa izingane ngokuhlala ekukholweni umama gudi kakhulu unikeziwe lokho behlale ekukholweni nasothandweni nasebungcweleni yazo ngisho ingane kamfundisi ihlale ebungcweleni ziyeke ukusitshivezela ngamabhluku einkonzweni lokuthiwa hayi kusancane u14 years sancane u16 njengoba uyiqalisa yona amabhluku izogcina ikutshela asifanele iskate izogcina kusho yona ingane yamfundisi ngena lapha ngangabona kwelinye ibandla ingane yamfundisi kuthiwa izosiculela yangena yo yashwela amaculo ezwe yashwa yathuka inhlamba kwahleka ithuka inhlamba isibiza kanje isikhomba kanje sikhomba ngo7 ingane kamfundisi kuthiwa yini lale to isiphiwo isiphiwo sayo uma bezithoba bazosindiswa ngani ngokuzala abantwana yabona isolution ya Genesis chapter 3 ukuthi umuntu wesifazana aqhubeka azala abantwana abese bafundisa ukuhlala ekukholweni nasekuzithobeni nasekuthandeni uNkulunkulu
Alright, siyaqhubeka sesiyovala manje siyashisa ke manje seyiyoshisa ke impela insimbi. Asivaleke manje solution. Alright. U-Isaiah 43 verse 1 uyayikhuluma le ndaba. Uthi ke ngicela ungibhalele on Isaiah chapter 43 verse 1. Ngicela ukufunda kungathi ungcobo ekhuluma into angayazi. Ngicela ukuzifundela Isaiah 43 verse number 1. Ngicela ukuyifundela mina ngoba lelami iBhayibheli sengilijwayele lizosheshe lifike la ngifuna lifike khona. Okay. Isaiah 43:1 nango ke ngicela ungibhalele lapho eyasinceku ngiyabonga. Isaiah 43 verse number 1. Cela ningibekezelele kancane bazalwane bengingafuna ukufunda bese ngithi ngizodlula because of time. Kodwa ke ngicela ukuveza Isaiah chapter 43 verse number 1. Okay, nayo ke indaba. Lithi ke la kumina esiZulwini angazi lapho kwi-English lithini. Manje usho kanje uSimakade, no right. Ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lithi the Lord knows that are his. uNkulunkulu uyabazi abangabakhe. Yazi angikhathazeke ukuthi lelizwe lithini ngabantu bakaNkulunkulu futhi angikhathazeke ukuthi likhuluma lithini. Yes, ilona Lord izwi likaNkulunkulu ezosisiza lisindise. Uthi angikhathazeke, yazi angikhathazeke but uNkulunkulu uyabazi abakhe. Bangathi inkosi bonke kodwa abakhe uyabazi yena. Yes. Uthi lapha but now oh Jacob listen to the one who created you. Yeah. The Lord knows that are them that are his. Uyabazi abangabakhe. All right. Uyabazi abangabakhe. All right. Ngicela kuyiqhubeza ke. Anginandaba mina uthi izwe lithini njengoba kade ngisho anginandaba ukuthi izwe lithini anginandaba. Okay. Aziloku preacher, aziloku woman preacher, aziloku bhuti, aziloku sisi, aziloku mama, aziloku baba. Ukuthi anytime you believe a lie, you are dead. Anytime you believe a lie, no matter issue umuntu obuye eBible school, if ekhuluma manga, then you are dead. If a bishop ordains a woman, he is false as false can be. If he ordains a woman. Because mina ngifuna qualification, namhlanje ngifuna qualification. Qualification ikhona and because mina I have qualification esezwini. 1 Timothy chapter 3 verse number 1. Let us read. There is a qualification, but there is no qualification for ordination of a woman. No, there is no qualification. Kodwa kowesilisa there is a qualification. Let's ngifundele. Phiwa inkosi awufake le verse uphuthume. Faka. Yes, chapter 3 verse 1 Timothy. Asifunde labazalwane. Ngifuna sifunde kahle. Sibone kahle ngoba angifuni ukuthiwe yabona kade ngangisho ukuthi angifuni ukuthiwe sikhuluma kwethu. No, sikhuluma kwakhe ngoba kubhaliwe kwakhe. Right? Yeah, siyabonga. Timothy. Lithi iBhayibheli. Lithembekile leli lizwi lithi umuntu efuna ukuba ngumphathi ulangazelela umsebenzi omuhle. Yabona ke manje. Lithi this is a true saying. If a man, not a woman, if a man desire an office of a bishop, so a bishop is a man. If a man desire an office of a bishop, he desire a noble task. A bishop must be blameless, a husband of one wife. It doesn't say a wife of one husband. So a woman doesn't qualify. A woman doesn't qualify. I want qualifications, guys. If you have qualification, give me a qualification. Otherwise, shut up. If you don't have a qualification and qualify to be a bishop, why there is a bishop in your church? A woman bishop. Why there is a woman bishop in your church? Kwenziwa yini lokho? 1 Timothy chapter 3. A man, not a woman. If a man desire an office, funa ukuba umbonisi. And sayikhuluma lento kwi-order ebandla ukuthi ibishop alikhulu njengoba ibishop ayona into ekhulunywa abantu ekuthiwa umuntu onama branches. That is imfundiso yamanga, le imfundiso yamadimoni, into yaseRome le. Ibishop is just a local pastor.
nalo li-ordainwa lanalo libekwa umpostoli. So umpostoli uNgcobo une-right yokubeka ibishop because uyena wabe kwaqala lithi iBhayibheli wabapha abanye waqala qali ngabapostoli not ngama-bishops. Bishop umuntu obheke a local church ifunde kahle because impilo yakhe lithi ngisho nesikweletu ufanele sikhokhe kuba umuntu okwazi ukuphatha kahle ihambo okwazi ukuphatha kahle umuzi wakhe nabantwana bakhe bemthobela kuba indoda enomfazi oyedwa. Yayizwa ama qualifications leyo to be a bishop because impilo yakhe ithinta i-community. Umuntu ohlala lalela awu-2 ama-types of bishop in ebandleni noma ezwini kaNkulunkulu awu-2. First Timothy chapter 3 verse 1, if a man desire office of a bishop akunagcobo oluspecial. Uvuke nje ekuseni then wa desire this office wanqanela le office wazibuka wabuka impilo yakhe wanqanela le office. Alikho ugcobo oluspecial lapho cha uzikhethele yena ukuthi abe bishop. Liyamtshela ama qualifications mayifuna ukuba ibishop. Then bese kuba nenye ku Titus chapter on verse number 5 lithi appoint bishop in every city. So that one is appointed as a bishop, appointwa umpostoli. So umpostoli uyena omkhulu la kule fivefold, not a bishop. Not a bishop. Akavumelekile ukubeka abantu bishop. Akabeka umuntu. Uyena obekwayo umpostoli. But angikho ke lapha. All right, sivala le ndaba. So if there is a qualification for a woman, cela ningiphe yona. There is no qualification for a woman to lead the church. No. Uma ufuna ukwenza something bazalwane, kufanele ube nezwi lokuyenza. Nginalo izwi lokordain abesilisa kodwa kunalo lokordain abesifazane. Alikho. I want some qualification. Otherwise monge ama qualification then shut up. Uzithulele. Siyavala manje sinaka amavesi awu3 yokugcina. Revelation chapter 2 verse number 20. Revelation isambulo isikhilelo ngesixhosa. Sambulo chapter 2 verse number yeah. Sambulo chapter 2 verse number 20. Let us read. Uthi verse number 20. But I have few things against thee. Nginezinto nje ezimbalwa ngawo. Yazwa uNkulunkulu if he has something against you, you have to fix that. Kufanele uhambe uyilungisa because umelene naleyo ntathu against yona ngawe. All right. Buka. Uthi lana ke kepha nginalokhu okungihluphayo ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebel ozibiza ngokuthi umprofetikazi ukuthi afundise adukise izinceku zami. I have few things against you. Ukuthi wena uvumele that woman who calls herself a prophetess ukuthi adukise izinceku zami. Uyayizwa ke? Asibambelana ke silibambe kahle le verse. uJezebel wakwafundisana asambe siye encwadini ya lokhu ziyaSamuel sibheke incwadi zabahluleli sibheke everywhere la khulunywa khona ngoJezebel. uJezebel wakwafundisa ba azangafundise umuntu. Why pho kuthathwe kuthathwe le ndawo kaJezebel? So iyiphi into yini edala kuthathwe indawo kaJezebel inikezwe la kuthiwa uthi wafundisa azangafundise umuntu uJezebel. Kodwa wenzani uJezebel? She was the first woman ukufaka imakeup. Elithi iBhayibheli wathi angabona izinceke zikaNkulunkulu zikhupha wahamba ufaka imakeup. Wafaka buhlungu. Kamama uzofike nezinto ezirong ebandleni. Wafundisa izinceke zami ukufeba. Lisho njalo. So whenever kuma a woman preacher in the church, we order ebandla lizolimala ibandla. Lizolimala ibandla. All right? Ngiyeza lapho nje ukuthi angakwazi ukutestify. Ngiyeza lapho ngizoyichaza ngokwezwi ukuthi utestify kuphi, utestify kanjani ngokwezwi soyichaza. All right, ngicela ubambe lokho, ngicela uyibambe le ndaba. First Timothy chapter 2 verse number 12 ubambe sesikhulumile ngawo. I suffer uthi angimvumeli wesifazane ukuthi afundise. Angimvumeli a woman to preach or not to use of authority over a man, all right, but to be in silence. Uyezwa ke usho lokho lalela ke la. When you go to your church,
You go straight to this word. I suffer not a woman to cheat. Hamba umekona lokho. I suffer not a woman to teach. Yeah? And preach it. Preach that. Don't move from there. Ume kule scripture. Ume bekhona abesifazana ume kusona. Ume bekhona abesilisa ume. Ume bekhona abavumayo wena ungavumi ume kusona. Ungasuki kusona. Cause umonakala ukusona. Bavunyeliwe bafundisa kungafanele. Kungafanele. Incwadi kaLeviticus ithi umuntu wesifazane mangabe esekuma period ekwicycle yakhe lithi usuke engcolile 5 days noma 7 days. Wayengavunyelwe ngisho ungena esinagogweni. Kangakanani how much more esewumpostoli anibeka izandla kuma periods. Izwi likaNkulunkulu liqinisile, izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu likhuluma okuyikona, alikhuluma okwamanga. Alright, sengiyaqeda ke sengiza lapho ke ekade ukhuluma khona sis. Alright, uJoel chapter 2 verse 28. Lo thandwa abantu othi afterwards I will pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters will prophesy, will teach. They will not lead, they will not teach. Ngeke Isaiah chapter 3 verse number 12 futhi abantu bami bacindezelwe ingane baphathwa besifazane uphinde ngala bazoleader futhi. No, aliphambaniswa, ayikho contradiction la kuma verse. No, izwi lifunde kahle understand ngomoya ingcwele. Lithi uJoel 2 verse 28 afterwards emva kwalokho ngiyothulela umoya wami ingcwele kuyona yonke inyama amadodana namadodakazi enu ayoprofeta. Not ukuthi azoshumayela phatha amabandla. Cha, ayoprofeta. And uJoel 2 verse 28 it talks about Holy Spirit, the work of the Holy Spirit. It doesn't talk about women leadership. Musani ukamba manga. Ukuthi hayi manje khona enye into umsangane engangawuzwa nje kuthiwa bazofaka a spiritual trouser abantu besifazane. Yini leyo? Spiritual trouser singenwa amadlozi ngani la? Idlozi lithi malingene umuntu wesilisa uzebizwa ngogogo wesilisa, thi ungenwe isifazane umbone efisubela njengabantu besifazane. Ubone wesifazane ebizwa ngomkhulu, thi umkhulu, thi ungenwe idlozi likaMkhulu. Akona isedlozini la. Isebandeni la likaNkulunkulu. Sihamba ngokwe scripture. Our standard ibazalwane iBhayibheli kaNkulunkulu akukho kunyongo okungale kwethu izwi lona esime ngalo. Alright, ukhuluma ngoHoly Spirit, ukhuluma ngomoya ingcwele, ukhuluma ngewomen leadership. Bese kuthi uGalatians chapter 3 verse 28 lo nisho othi now there is no woman or indoda akusekho silisa akho isifazane sonke we are one in Christ Jesus. It doesn't talk about leadership. It doesn't talk about women preachers. It talks about faith. Faith. Yabona ifaith mangithi mina ngine faith ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Lithi kuloko kukholwa kuloko kwenza kuleso senzo akekho isifazane noyisiliqinisile in faith akekho. Lalelani la bazalwane. Iphiwo the gift of the Holy Spirit. Isiphiwo umoya ingcwele akanayo igender le yethu yenyama ukuthi sifazane silisa kanjani. No, iphiwo azingobulili. Lalela kodwa ziwela kumuntu onobulili okufanele aziphathe ngokobulili bakhe. Ngaphatheka kanjani nje mangabona uMamNgcobo engenwa umoya ingcwele engenwa umoya ingcwele avana suka abindoda le ekhaya abe nentsheba abe angithethise abe indoda athi hey pheka mfazi abize mina ngomfazi. Isiphithiphithi. God is not an author of confusion. Aka confuse uNkulunkulu. Ake yabo nje into econfuse awazi akuyoneka uNkulunkulu. Akufanele uconfuseke emakhuluma uNkulunkulu. Yazi into uyiqonde endingaphikisani nemibhalo. Asifunde ephikisana nemibhalo thina. Uyabona umoya ingcwele uwela kumuntu wesifazana aqhubeka abumfazi ekhaya. Hayi aphenduka kwabindoda. Thuko Cape Town uyi-guest speaker, ukobani uku-guest speaker ngihleli la sekuyindoda ephekela abantwana enabukelisa abantwana eyenza nemisebenzi engabe umama uyayenza basizaneke makusizwana emshadweni njengendoda nomfazi. Kodwa manje ngiphenduke ngibe umfazi aphenduke nabe indoda. Alenzi njalo umoya ingcwele. Musana ukudlala ngathi bazalwane. Kade ngibuka omunye usegqoka amabhluku ufaka no-tie ubhongisa wendoda kuthiwa women preacher. Iyona into esilindele leyo. No akuyona into esilindele. Ake ngikuhlanisele lento zontathu ke manje khona uzozizwa. Khona ukuprofeta, khona ukufakaza bese kuba khona ukushumayela noma ukufundisa. Alright. Ukufakaza nabantu besifazane bavumelekile. Bangafakaza nabantu besifazane. To testify okwethu sonke singafakaza. Ukufakaza kona ukuvula amavesi bazalwane. Awuvula ivesi mawufakaza. Owesifazane wayekade ethwele imbiza ehlangana noJesu ethwele imbiza.
lithi iBhayibheli uJesu wathi lithi wawuyishiya phansi imbiza yakhe wahamba wayofakaza wayengaphethe verse wayofakaza wathi ngimbonile ongitshele konke wozani nizobona ukuthi ngeke yini kuba uKristu ngamanye amazwi nabasifazane banikeziwe ukufakaza bangamisa ama open air bafakaze ngoJesu niyayizwa nasebandleni bangasukuma bafakaze ngoJesu bangakhuluma ngoJesu bafakaze umuntu angaphenduka ayofakaza niyayizwa leyo nto angaphenduka futhi umuntu kufakaziwe uma ngizubufakazi nje mina uthi wena msindisi zwane ngaphila uNkulunkulu wangiphilisa ngakungabone emehlweni ngingaphenduka nami ngithi ha unamandla lo uNkulunkulu ngiphenduka ngithi ngiyamamukela uJesu akho verse ngilizwile ngizwe ubufakazi ingakho iBhayibheli incwadi yesambulo lithi banqoba ngezwi lobufakazi ubufakazi sonke singofakazi bakaJesu akusho njalo iBhayibheli sonke owesilisa nowesifazane siyafakaza ngoJesu and abantu bayaphenduka sifakaza kodwa usuke ungachazanga amavesi kufanele uyabona amakhona guest speaker ebiziwe kufanele ingezwa manje usuyi guest speaker kodwa uyafakaza ebandleni susitshela bazalwane ngithinteke lapha kuPetro ngithinteke kuJohane no simele ngoJohane noPetro uNkulunkulu kwenzeleni thetha into uThixo akwenzele yona wena ngoba uyafakaza yabona avushumayeza asingakuphambanisi so a women can testify no wesilisa ngaba iwitness kaNkulunkulu angatestify lokho sinikiwe kona bese kuba khona iProphet noma iProphetess owesifazane prophet yesilisa alright women can be a prophetess umuntu futhi angaphenduka eprofetiwe awuthi ngikutshela uDavid elale nomfazi kaUriya kwafika ilokhuza umprofeti wafika washo ukuthi hey kunomuntu la osukele ongafuyi olokusukele ilento imvu eyomuntu oyedwa wayithatha imvu kuphela kwayo washo uthi uDavid hey khona umuntu owenze njalo le ndaweni yami ucabanga ukuthi kushiwo omunye umuntu ufuna umbulala ithi inceke kaNkulunkulu no lo umuntu wena Nkosi that's a prophecy utshelwa into ekade engekho lo yenzeka lithi waphenduka enhlizweni yakhe waxolisa so umuntu mayeprofethiwa ngaphenduka kodwa kusuke kungenazwi alinikeziwe so uyayizwa leyo nto so usuke engenayo leyo nto anikezwe yona okay ngiyeza kuvangeleni ngiyeza nje khehla magic ngiyeza alright so uma uprofethiwe ungaphenduka ukholwe ngenxa yeprofeso oyinikeziwe kodwa kusho lokho ukuthi usuyashumayela ukuprofetha akona ukushumayela ukuprofetha ngisho ngithi le Kokstad kuzofika iflood after 4 days kusuka manje kusho uNkulunkulu iProphecy le yakithi right iProphecy ifuna abantu baphenduke iyamphumelelisa umuntu yes iyamphumelelisa umuntu iProphecy angazi ke kwenzekani siyambonga uNkulunkulu kakhulu iProphecy iyamphumelelisha umuntu iProphecy ngamsiza umuntu kodwa ukuthi imsizile umuntu iProphecy akusho ukuthi sephendukile alright then asigibe sengivala ngalokho ke ukuyovangela akukho sakusathola khona umuntu osifazane evangela ayikho leyo nto because uma nithi uyanivangela umuntu umevangela ngithi uvulizwe melivula lapha etendeni kugcwele amadoda kugcwele yonke into usukwenzani so asinali ivesi elisho njalo sithanda ukukhuluma ngescripture bazalwane uma singashongo nathi asisho uDeuteronomy chapter 4 uverse number 2 lithi you shall not add and don't diminish awu add lutho ezwini kaNkulunkulu futhi awususi lutho ezwini kaNkulunkulu cela lokho size sikubambe sikwenze alright as add lutho ezwini likaThixo futhi asisusi lutho izwi likaNkulunkulu akulona kwethu ukuthi siede kulona right siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu ngicabanga ukuthi ke siqedile ke bazalwane egameni likaJesu Kristu inkosi
Amen. Siyabonga kakhulu. Angazi ke siyavala ke manje egameni lika Jesu. Ilokho nje bazalwane. So bayavunyelwa abesifazane ukuthi bangakhulekela abantu abagulayo, bangaprofeta abantu bakhulume leyo uNkulunkulu athi abakhulume bekuprofeta ukuthi uNkulunkulu uthe wathi kuvumelekile, kodwa abavumelekile ukuphatha amabandla. Abavumelekile futhi kuba ama-women preachers basukume bafundise ebandleni. No, bavumelekile ukufundisana bodwa abesifazane, bavumelekile ukufundisa izingane njengaloko umbhalo usho, kodwa abavumelekile ukufundisa ibandla lilonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi ke siqeda lapho ke ngani zakwethu, sihlangana Monday ku live wethu wa Monday, sizohlangana kuwona live wa Monday ngo 8 o'clock. God bless you. uNkulunkulu anibusise nonke and shalom. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise bese bengivala la ka TikTok. uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu. Angazi noma khona inhlambo onombuzo guys ofuna ukusho okuthize. Ukhona onombuzo? Maye ngekho siyavala manje. Noma mhlawumbe ofisa sithinte isihloko esithize silandela, siqedile ngendaba yama women preachers guys. Abavumelekile ukuphatha amabandla, abavumelekile ngempela. Futhi akekho umpostoli wesifazane, akekho umfundisi wesifazane, akekho uchancellor wesifazane. Angiyazi nalento ukuthi uchancellor isho ukuthini. Angifuni futhi ngoba ayikho emzimbeni kaKristu. Singazibiza izinto ezingekho. Akekho udoctor wesifazane ngaphandle udokotela lapha ezifundele, it's fine. Kodwa akekho nje umuntu ophethe ibandla wesifazane. Abadilike epulpit abafazi. Isikhathi sisakhona. Baphenduka isikhathi sisakhona. Bazi ukuthi uma bengadiliki umvuzo omkhulu bazokuthola ekhaya masifika. uNkulunkulu adlali, izwi lakho libekile, iqiniso izwi lakhe alishintshi, alijiki. uNkulunkulu anibusise. Ukhona yini ofisa mhlambe ukungena nequestion, noma mhlambe kukhona yini ofisa mhlambe sikhulume nga something, mhlambe ofisa ukubuza umbuzo? Ukhona ofisa ukwenza njalo? Ngiyavala manje, sengiyaphuma impela egameni lika Jesu. Ukhona ofisa ukuthi mhlambe sithinte okuthize? Next week ke besizongena endabeni ye judgment esasizoyithinta after rapture, besizothinta indaba ye judgment. Angithi khona imqhele. Okay, now uthathe please repeat about evangelism. Okay, so evangelism, what is an evangelist? First, an evangelist is a man, not a woman. iBhayibheli lithi ukhuluma nowesilisa, umpostoli uthi wenza umsebenzi wakho njengomvangeli. Do a work of an evangelist. Akasho owesifazana ake kwenzi kanjalo, right? Ukuyolanda imphefumulo angayilanda ngokufakaza, akubona ukuvangela lokho. Cha, ukuvangela, umuntu ovangelayo ontshelayo njengoJohane umvangeli, nzalo yamabululu, nzalo yeinyoka, nitshela obani ukubalekela ulako lingaka kaNkulunkulu, phendukani ngokuba umbuso wezulu usondele. Uye lo ekhuluma ngayo umprofeti uIsaiah, he's quoting the word. Useqala ubatshela akavunyelwe kwesifazane ukwenza njalo. No, akavumelekile. And wayomholi phela uJohane wayenana abafundi bakhe njengomvangeli. So wesifazane akabi nabantu abanjalo. So bavumelekile ukufakaza ngoJesu, bavumelekile ukufundisana bebodwa. Lithi abesilisa, abesifazane abadala abafundisa abasebasha ukuthi iphathwa kanjani, imizi yathandwa kanjani, amadoda athotshelwa kanjani, izingane. So uSunday school angawufundisa because izingane, lithi bavumelekile ukufundisa izingane. Ba right lapho. Kodwa ukufundisa the whole church nokuphatha the whole church, no, abavumelekile. Izwi alivumi okwangempela. Sikhulumele bafowethu, upart 1 ukhona, upart 2 ukhona ku YouTube. Ngicela ukukushiya nalama channels ku Facebook, I'm Zibusiso Ngcobo. Go and follow that page. Zibusiso Ngcobo ngigcine lisele ngo 18 ukugcwala kwaba lezo friend request uZibusiso Ngcobo. Bese kuthi ku YouTube, guys, please go and subscribe to my YouTube channel. Akhona ama video ngicatha ka 125 manje ama video akhona. Incwadi yesambulo siyenze from chapter 1 sasayo. Ngiyabonga Thato, thank you so much. Sayivala ku chapter 22 njengaloko iphela ku chapter. Kukhona u3 days and 3 nights ka Jesu ethuneni ukuthi ubalwa kanjani, usuka nini, ngoba uJesu afanga ngolesihlanu wavuka ngesonto.
That is nonsense. Ayike ezweni kaNkulunkulu liyona iyavela because awuphumi lo 3 days and 3 nights mawubala kusuka Friday uya ku Sunday. Ziningi kakhulu into ezikhona lapha yakhona indaba yesidlo ukuthi siphathwa kanjani sidliwa kanjani indaba ye Passover ukuthi laphelela laphi iPassover abantu basayelana emaphasikeni bathwalane ngeemoto bathi kuze kwenzeke ingozi yonke nje leyo nto sichazile ngokwemibhalo ngoba liphindanga lenziwe iPhasika encwadini kaJohane kaze liphinde lenziwe kusuka encwadini kaJohane iqhubeke ezenzweni kanjalo Romans Ephesians Timothy uzibofika encwadini yesambula likaze liphinde lenziwa ngazani basuke beyapi bayosha amanzi wayisikhombisa bayodlala akukhulunywa kanjalo lithi iBhayibheli selihlatshiwe nelethi iPhasika linguKristu masingena esidlweni singena kwiPassover finish okay mfundisi kuthiwa uma engekho owesilisa lapho alivalwe lelo bandla maye engekho wesilisa bebodwa besifazana bayafundisana phela bebodwa kanti sikusho nje maye engekho wesilisa bayafundisana bebodwa kodwa nigada angangena umoya ube woman preacher nizokuthi usehamba emenywa no sidingi leyo nto leyo sidingi makwabe besifazana bangafundisana owemdala owesifazana omdala ngabafundisa abasebancane so uYouTube channel ubhalwe uProphet Zingcobo ngicela ubhale ephiwa inkosi uzobhala umsindisi la khona umsindisi uzwana uzosibhalela Prophet Zingcobo uZingcobo uhlangene nje it's ZI Ngcobo it's Prophet Zingcobo ku YouTube go and subscribe guys ngiyabonga kakhulu ama subscriptions ethu asihambe azafinyelela ku 690 siyabonga singajabula masingenza 1000 ngabantu abazo subscribe ku YouTube channel it's Prophet Zingcobo ku YouTube ayimzibusiso Ngcobo lana ke obvious ngikhona uzibusiso Ngcobo 993 inamba yami yocingo ithi 073 956 3978 iyafoneleka iya WhatsAppeka sine group ku WhatsApp yabazalwane ekuthiwa iN Times yabazalwane all over siba nama conference la sihlangana khona ikhona nje ngoJuly 5 la sihlangana khona kuyakhulekwa uNkulunkulu wenza izimanga ezimangalisayo kakhulu siyafundisa ngezwe siyakhuleka siyabhabhadisa ngokusho kombhalo singene esidlweni ngokusho kombhalo kumnandi kakhulu ubufakazi buya njalo abazalwane besizakala sinabazalwane from Lesotho from UK from Joburg Pretoria from Matatiele from Eastern Cape from Limpopo baningi kakhulu from Joburg baningi ko Maritzburg ko Moyi River baningi kakhulu sinabo singajabula ukuba nawe kuleli ekhaya ngicela nceke Nkosi ufaka inamba yami ufaka inamba yakho umsindisi Zwane uyena unobhala wethu osiphathele zonke izinto so if you have a question ungafaka kuyena ubuze kuyena uzobe seyidlulisela ke kuthina ngegama lika Jesu ngicela ukuphendula uGugushabalala okugcina bese ngiyathandaza is it wrong ukubatshela abantu besilisa ngoJesu bengekho ebandleni no akukho wrong angithi ukusho mhlawumbe ungangena mntanami ngithe uma ngabe angithi wesifazana wayethwela imbiza ehlangana noJesu wayibeka phansi lithi wayotshela abantu ukuthi ozani nizobona ongitshele konke ngeke ubuye yini wena uKristu angithi yabo beza baphenduka bephendule umuntu wesifazane engavulanga verse ebathifakazela lithi kodwa bafika kuJesu wabafundisa uyayibona shuthani besifazane bangaphuma baye ngaphandle bayolanda abantu mase bebuya nabo babalethe ebandleni bafike kukhona a male leader ebandleni that's an order ebekwe uNkulunkulu that is the order ebekwe uNkulunkulu ebandleni ayikhenye siyabonga uEnigma uzikhulumile lezi zinto ade ngimlalela okay nawe uyayivuma ukuthi inkosi uyamtshela lento so siyabonga kakhulu Jennings bayikhulumile lento osikhakhane bayikhulumile sibaningi nje siyayikhuluma lento noma singabaningi kakhulu iningi selahamba nomhlaba siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngicela ukuthandaza egameni lika Jesu ake sithandazeni sonke egameni lika Jesu uma ekhona mhlawumbe ungazani nenkosi uJesu ngeke ngivale lethuba azana noJesu ukuze imbhalo uyiqonde ngokomoya oyingcwele ngaba siphikisani kanje lithi iBhayibheli laba abaholo umoya oyingcwele baba amadodana kaNkulunkulu ngaba siphikisani uyabona lento ngabe sithi lekhala masibuzana athi ngabe fika sithi athi pink afike nomunye ngomoya oyingcwele athi nami pink ngaba siphikisana kodwa manje asinawo umoya oyingcwele yilo ufika athi pink omunye athi ayi brown omunye athi ngoba sisho ngokucabanga kwethu asisho ngomoya oyingcwele so ke ngiyafisa mhlambe sithandaze uma ekhona ofisa ukwamukela uJesu namhlanje ekseni namhlanje ebusuku ngiyacela sithandaze naye uthi nje Nkosi uJesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yami ngiyakholwa enhlizweni
ukuthi wafa wavuka ngenxa yami. Phathela impilo yami, ngiyavuma ukuba isidalwa esisha, ngiyavuma ukusindiswa ngegama lika Jesu. Ngiyabonga Baba ukunginika leli thuba ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Baba, ngiyathandaza nangu umntwana wakhe ezinikela kuwe indawo ngeindawo ngegama lika Jesu Kristu Inkosi enamandla. Qhubeka naye umomeleza, umgcine endleleni, umupha amandla kaMoya Ingcwele akwazi ukuhamba kuleli lizwe libi kangaka. Ngiyathandaza Inkosi uJesu ukuthi umphathele impilo yakhe, umgcine, umhlenge ngoKristu Jesu. Isibusiso simlandele njalo nekhaya lonke lakubo egameni lika Jesu. Amen. God bless you. Welcome to the family. Mawenze njalo funa ibandla elikholwa kuJesu yena yedwa, eliqonda ngokusho kwemibhalo, elilandela imibhalo njengoba injalo, elingayilandeli imibhalo ungalilandeli. uNkulunkulu anibusise. Phiwa inkosi ngicela ngibhalele inamba yami 073 956 3978. Inamba yami ya WhatsApp neyama calls 073 956 3978. Abantu around Kokstad siyakhonza la eKokstad Public Primary eBhisa, kwakudume kanjalo ekuqaleni kwakuthiwa iBhisa. Kokstad Public Primary siyakhonza, inkonzo ingena ngo-10 ekseni ngesonto, siyangena Wednesday Thursday ngena omama kuphela nezintombi usuku labo nabo. Friday kuba inkonzo yabasha egameni lika Jesu Kristu. Mafuna ukujoyina kwi-End Times usitshele nanguphiwa inkosi, ngicela ubhale inamba yakho nceke bayibone, bakho WhatsApp, bangangi WhatsApp nami direct noma WhatsApp wena egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke akube nanonke ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Shalom. Sihlangana Monday njalo bazalwane ngo 8 o'clock.